kakhulu kule nyanga umthenga online noma esitolo. Russell's lapho uthenga okuningi ngentengo ephansi. Yabona ke isikhathi savesane sama kanje imzuzu yaba isishiyagalombili emva kwehora leshumi nomuvo ekseni. Ukhozi olumaphiko olalela kuzo zonke indawo. Ngikubingelele emlaleli wami mawukuthi usanda ukusijoyina, mawukuthi usanda ukuvula wena ukhozi lakho. Ngalesi sikhathi siyakhula, ngalesi sikhathi siyafunda, ngalesi sikhathi siyavuseleleka, ngalesi sikhathi sizibuka thina ngokubuka izimpilo zabanye abantu. Wonke umuntu nohambo lakhe, futhi alukho uhambo lomuntu olufana nolomunye. Ukubabaze namhlanje uthi hayi ngise ngikuzwe konke, lifika isonto elizayo uphindu lokubabazile ukuthi kodwa mina Nkosi ngangiyokwenza njani kulesi simo esinje. Namhlanje ke lukhona uhambo noNkulunkulu, kodwa kukhulu kunako konke uma isandla sikaNkulunkulu sikhona kuleyo nto kuyabonakala. Namhlanje ke angisho ukuthi siyaqhubeka futhi nodaba nohambo lwethu noNkulunkulu, kanti kuyinjabulo kakhulu namhlanje ukuthi e-studio sihanjelwe insizwa esencane, insizwa uSbu umntaka Hadebe, okuwuhambo lwakhe esokhuluma ngalo namhlanje. Sbu, asikubingelele baba, sikwamukele kuhambo noNkulunkulu, sikwamukele eShilo, sikwamukele kuKhozi FM. Ngiyabingelela sizanele. Sondela nje baba, ukhulume kakhulu sikuzwe. Ngiyabingelela sizanele, ngibingelela nabalaleli emakhaya kuKhozi FM. Siyakwamukela Sbu, ngiyazi ukuthi ubuntu usuke ethukile uma ngabe sisayiqala lento. Siyabonga nje ukuthi usivumele uma ngabe sikumema, uma ngabe sicela sithi kuwena hayibo inyanga yamadoda le, siyafuna ukukhuluma namadoda nezinsizwa ukuthi zizwe ukuthi ezinye insizwa zike zadlula ezimweni ezinjani, kodwa yini esingayifunda ehambeni lwabo. Yiko ke sinawe nje namhlanje. Sbu, uzalelwe kuphi? Awungithathe ungibeke nje ekhaya ngesikhathi ukhula. Uzalelwe endaweni yakuphi? Uma nobaba benihlala nonke ekhaya noma bekade kumi kanjani? Ngikhulele eHammersdale. Sikhuliswe umama. Kahle besihlala nogogo uMandlamini. So sikhuliswe umama yedwa. La ngikhulele khona. Nibanga ke ekhaya? Ekhaya so5 ingane zama. Ezinganeni zikama wena ngowesingaki? Mina ngwesibili. Mawukhula nje ekhaya mhlambe bekuyikhaya elinjani? Bengesilona ikhaya bekuyikhaya besintula kakhulu. So umama uyena obeyikhandle esebenza. Kasikhathi ukuze sikhulise sibe izinto ezingcono kusasa. Waqala wafunda emabangeni aphansi waze wafika e-high school. Ufunda kuphi? Umntwana onjani esikoleni? Buyisigangi, ubumntwana okhuthele ofundayo, sitshele. Ngifunde esikoleni primary eSankwanje Primary School, ngase ngiya ngofunda e-high school ebusa. Ngikhule ngumntwana nje bekhona lokho, so kodwa bengena umntwana okubegangile. Umfana waselokishini. Umfana wasendaweni. Ekusa ngaleso sikhathi bekufundeka sizanele nakuba isimo besingavumi but bekufundeka. Okay. Mhlambe nje mangabuza izinto obuyithanda njengomfana owawuthanda ukuzenza nje esikoleni, ukuthola abanye abafana uthola ukuthi mhlambe bathanda ukukhanda imoto emini, abanye bathanda ukuya ebholeni, abanye bashaya ukarati, abanye bayacula. Yini obuyithanda wena? Bengithanda mina sizanele ukudlala ibhola, bengithanda ukudweba isikhathi esiningi. Izona izinto bengiyithanda lesikhathi. Ukudlala ibhola uthanda nokudweba? Yebo. Okay. Uma ubudlelwane bakho noma ekhaya babunjani? Ubudlelwane bami noma bebukhulu kakhulu because bengikhonzile. Bengibiza nje ngoSibusiso, bekungithokozisa kakhulu uma ngibiza abantu abaningi bebethi Sbu. Uma methi nje Sibusiso bengiyeka yonke into because bengikhonzile kakhulu, bengimthanda nami. Mhlambe ngesikhathi usakhula into yokukholwa yayikhona kuwena ngaphakathi ngaleso sikhathi, kumbe mhlambe into esihlangane nayo sesibadala ngesikhathi usakhula wena noNkulunkulu ubudlelwane babunjani?
bebungekho ngaphandle masithandaza mhlawumbe uMadlami ugogo methi asithandazeni esiyingane sithandazeke singazi sithandaza kubani sithandaza ini kodwa nje ubudlelwane noNkulunkulu ngaleso sikhathi cha bebungekho nakancane. So ngiyayithanda leyo ukuthi sasithandaza ngoba nakho siphoqiwe ethi ugogo akuthandazwe bese siyathandaza mhlambe nize nilandele lento ayishoyo ugogo nisho na uthile kumina wakhula uthe uma ngabe ufunda ufunda umatric yajika impilo. No bengafiki matric Sizanele ngika grade 10 ngaleso sikhathi yashintsha impilo lokho okugcine ukuthi igcine sengizibona sengisejele. Okay, kwenzekani ekhaya yini le ngoba kwenzekani ekhaya mhlambe sakhelele sisithombe sokuthi yini le eyenzekile eyenza ukuthi ize igcine ishintshisa wena umgudu okade uthi uzowulandela ngempilo yakho. Ekhaya kuke kwabakhona ungezwani nomakhelwane kahle kahle into eyibangwa indawo egcineni yagcina itholwa abantu basekhaya so kwase kusuka inzondo ngalokho. Ngamanye amazwi kuxabana imndeni kubangwa indawo. Ungakanani wena ngalesi sikhathi? Ngalesi sikhathi ngilako 18 years. Unabo 18 ngamanye amazwi usawumfana. Semfana. Ungena kanjani pho wena kule ndaba? Ngokuthi kwakushaywa uma ngaleso sikhathi mina ngihlala naye. And kunamazwi abawakhuluma ngesikhathi uma eseyitholile le ndawo kwafumanise ukuthi fanele enze njani azwise ubuhlungu ngami. Ngingena kanjalo ke lapho ke mina ngisizana. Ngoba usibusiso kamawe. Yebo ngoba ngisibusiso kamawe. Okay, kwenzekani Sbu silandise wena? Sizanele ngalilulanga base bekhulumile vese but azange sikuthathe lokho njengokuthi mhlambe into mhlambe ngase kwenzeka into efana nale. Ngaqhubeka ngihambele ngiyele groundini kodwa ngalilulanga lelo angikwazanga ukuthi ngifike ngidlale groundini. Ngoba ngangizwe umoya wami uphansi. Baze bangibuza nabafowethu awu indaba Ellen futhi wangadlala kwenze njani ngithi iyazi angazi uma ngiyagula noma kwenzakalani so angidlalanga kanti base bethi ayihlala ke usibukele siqede ibholweka then ngabalinda ke mase sibukele emuva ke sengithi ngiye ekhaya sengihlangana noMayi phuma kamakhelwane angitshela ethi awusibusiso wenza kahle wafika empini wami indaba lapha ingawe ngithi mina indaba ingami ngani ma athi ngicela sihambe siye khona kuthiwa khona into osuyenzile khona sahamba ke Sizanele sakho anginalwazi lokuthi ngempela ngabe yini le so mangifika khona bese sihlala la naba abahleli omakhelwane bami la bese kuthiwa Busiso wena kuthiwa urape intombazane le ngibuze mina nini kuphi kanjani udlwengule intombazana yingakanani le ntombazane yakamakhelwane okuthiwa uyidlwengulile? Yina 8 years. Sho iminyaka yo8 ingane kuthiwa ngidlwengulile ngibizele endlini ngase ngiyidlwengula ngase ngithi mina ngisacela abandla ayiphendulele bambuze ukuthi ngempela ngabe kwenzekile lokho ingane ke ibe nongabazi ingazi uzothini bese iyashawa ke kuthi ayikhulume ingane isho ukuthi hayi ngibambile ngalala nayo. Kwenzekani emqondweni wakho uma ngabe kushiwo lento? Ngeke ngiqamba manga Sizanele kwaduma ikhanda ngazibuza kwenzakalani no ngitshela mhlambe ngayi mhlambe badlala ngidlungu kanjani kuphi so incazelo eningi angizange ngiyithole ngaleso sikhathi Sizanele. So bangitshela ukuthi incazelo ngizoyithola ngizolento ngizotshela amaphoyisa ukuthi bekwenzakala bekulaphi kanjani. So siphume noma sihambe uma ngibuza Sbu ngempela wenzanga lento umntanami ngithi ma bengakwenza kanjani nje lokho enganeni kamakhelwane bengakwenza kanjani lokho khona nje la eduze. Ngaba buhlungu kakhulu Sizanele kwasho ukuthi ayikho into ezenziwa sifanele sibonakala sibone ukuthi uqhubeka kwenzakalani. Then ngasosasilindele ukuthi mhlambe ngase kufika amaphoyisa akazongibopha lokuthi amaphoyisa angafiki
kusenanga kusasa futhi mase uma yabuza hawu kungani pho uSbu engaboshwe kubeni enze icala efana nale bathi akuyona indaba yini leyo amaphoyisa azofika ahlala sizanele kwaphela u2 months thenga inyanga esithathu sithi okay kulungile ke thina ke siyasukuma ke manje siyakhona emaphoyiseni bese sibona kufika wona amaphoyisa ke la angazongilanda ke kwathiwa Sbu sizokulanda kodwa uzobuya uma abuza yini wenzeni ngabe kulele cala yini lelo bathi cha sifuna uyombuza imibuzo nje ebilona ngahamba kanjalo ngaya ejele ngisafuna ukuthola la uthi kwase kuyinyanga yesithathu nalikhuluma lolu daba nomakhelwane kufika amaphoyisa kwenzekani kuwena ngempilo yakho uyazi ukuthi unesigaxa unento enkulu kangaka esikwehlele kulo 3 months uyingane uyafunda esikoleni kwenzekani uyaqhubeka esikoleni impilo iyaqhubeka noma mhlambe kwakukhinyabeza lokho sizanele kwangeke saqhubeka kwangenzeka lutho because uma wathi ucela ukuthi ngihambe ngiye esikoleni ngiyokhuluma nothisha omkhulu ngimchazela ukuthi nginesimo engibhekene naso sifana lesi so ngamchazela nothisha wami uthisha wami athi Sbu mfana wami sicela ukuthi uhlale ekhaya until kuze kube right lesimo lesobhekene naso angisahambi ngihlala ekhaya ngoba ngiyathukwa mangihamba ngiyakhonjwa and kuthiwa lengane ngiyayivimba esikoleni ngihlele ekhaya nje sizanele angazi kwenzakalani kwakunzima kakhulu udidekile ngangididekile emqondweni awubaleki kodwa ngimangazo ukuthi uhlele ekhaya uyazi ukuthi ufuna amaphoyisa akufiki ngisho emqondweni wakho angisho ukuthi into enhle leyo kodwa ngisho ukuthi omunye umuntu mhlambe wayengabaleka athi ukuthi ngiyocashe ezihlobeni wena uyahlala khona la kamakhelwane uyalinda kuze kufika amaphoyisa emva kweminyanga ezintathu ngahlala sizane lokho kwakusho lokuma wathi Sbu uhambe mfana wami uye Chesterville ngathi ma ngenze ngikwazi ukuthi ngihambe ngizoma until azafika amaphoyisa ngoba kuzobe ngazi ukuthi sengiyabaleka ngibalekela le case le abangikhomba kuyona so ngalinda ke azafika ke ngempela kamaphoyisa ke angithatha afika amaphoyisa akuthatha yila kuqala khona ke ukushintsha kwezinto engikholwa ukuthi imlaleli lapho ekhaya kuningi ozokufunda ekutheni uSbu kwenzekeni uma ngabe sethathwe amaphoyisa ishintsha kanjani impilo yakhe hlala nje ungasuki eduze komsakazo wakho ukhozi lolu isikhondla eshilo uhlelo lwethu uzanele wakambokazi olishayelayo kanti lengosi esikuyona sukela ngo11 kuya ku12 yila suke sesithi khona uhambo noNkulunkulu Bekusembiyela umema wonke umphakathi kulezi ndawo ngomhla ka10 kuJulayi umeya uzophendula isoyi lokwakhiwa komgwaqo ngikholwa ukuthi niyafunda lapha emakhaya ngikholwa ukuthi niyavuseleleka ngikholwa ukuthi kuningi enikufundayo la uhambo noNkulunkulu uma unohambo nawe awusize thumele nawe istory sakho ukuze sikwazi ukuthi sikubize ngelinye ilanga noma kukhona omaziyo onohambo office ukuthi uluyizwe la si inbox nje khona sokwazi ukuthi sibuyele kuwena kanti ke ukhozi olumaphiko ngalesi sikhathi njengoba uzwa nje ukuthi hayi luhamba phambili ngihleli la e-studio nensizwa uSbu umntaka Hadebe okuyena esikhuluma naye sikhuluma ngohambo lwakhe namhlanje Sbu Bungane afika amaphoyisa akuthatha amaphoyisa kwasekwenzekani fika amaphoyisa angithatha
wabuza uma ukuthi ngizobuya yini athi amaphoyisa ngizobuya angibuza imibuzo lase lithi iphoyisa umseshi ucela banginike ijacket nami ngicanga ukuthi ijacket yangiwophela bathi ngizobuya angithi makulungile lilethe ijacket ngithathe bahambe nami ngiyongena ke etoksini ngihlale khona bese kuthiwa ngifanele ngizobingelela ngakusasa ngihambe ngiyobingelela kuthiwa kuzokhulunywa indaba yebail bangibuyisele ngaphakathi estoksini bangibize ngolungusuku ukuthi angibuye ngizokhuluma indaba yebail mase ngibuya ngizokhuluma indaba yebail uthi umseshi wami lo ephethe icala lami ngeke kuze kube kuhle ukuthi ngithole ibail ngoba mina ngiwumuntu ohluphayo ngasekhaya and ngumuntu ongathandeki emphakathini ngenza izinto ezinaks ezingekho right emphakathini umphakathi nje ujabule kabi njengoba ngingekho wangasabhlungu lokho ngoba kokade khona ngisho uma wami ngaleso sikhathi ngabona uma ephoxeka lapho kwathiwa cha ngeke kushuthi ke ngeke ngize ngithole ibail ngalokho ngabuyela phakathi eseleni bangitshela futhi enye date ukuthi ngizobuya ngayo kuzokhulunywa indaba yebail so ngaphinde ngabuya futhi mangibuya abuze ijaji libuze umseshi ukuthi ngabe kusenjalo lenyathelweni okhulume ngazo kusibuka ukuthi umuntu onjani athi umseshi akajiki nje mina ibail akumele ngize ngiyithole ngaleso sikhathi sizanele ngangifisa ukuba nomndeni wami ngendlela kwakwenzeka ngakhona ejele kodwa ngangazi ukuthi ngizokwenza njani ngoba nanga umseshi oyena ophethe icala lami ungenza umuntu omubi bathi ijaji kunento elayenza sisizanele lathi kulungile ngiyakuzwa umseshi laseliyamkhipha lamkhulula lathi sungakhululeka then laselithumela abaseshi ukuthi bacela lihambe bayobheka bayozwa ngami ukuthi ngumuntu onjani emphakathini ngame bazibenza ucwaningo ngami benza ucwaningo ngami bayana ikhansela la ngasekhaya so nangempela ke bahambayo lasele ngitshela ijaji Sibusiso ngizokubuye ngidingela ngosuku lokuthi kuzokhuluma indaba yebail yakho anampela ngibuyele khona ke etoksini lufike lelo suku lolo sizanele kuzokhuluma indaba yebail bese ke yabizwa kumseshi wami ukuthi akangenele eboxini lithi ijaji kena emseshi sacela ukubuza ukuthi namanje usamile ukuthi uSbu angayitholi ibail kuleli cala abhekene nalo wathi yebo ngisamile wathi khona nomuntu onelungelo ukuthi angayitholi ibail ekubene engakazi abaleke enze lutho wathi umseshi lo muntu uyingozi emphakathini wasethi ijaji ngisacela ke ume la ngisacela ukufundela lencwadi wami umseshi wakhipha incwadi ijaji layifunda lathi izinto engiyitholile ngoSibusiso lezi emphakathini nayi incwadi ikhansela nayi nencwadi yesikole afunda kusona so okusho ukuthi lezi zinto ezikhuluma ngoSibusiso akuzona lezi zinto lezi esibuka lezi zinto ezibhalwe lapha phansi wathiwa ngezinye indlela ke uSibusiso kwesiyamnikeza ke ibail ngoba nihlulekile ukuthi uze nobufakazi bokuthi balento lokhuluma ngayo waphuma kanjalo ngaphuma kanjalo ke sizanele but lasaqhubeka icala lisaqhubeka ukuphuma kwakho ukubuyela ekhaya ubuyela khona la ekhaya endaweni wahlala kanjani sizanele ukubuyela eHammersdale la ngilimalele khona la ngihlanjalazwe khona if kube ngangabuyeli khona ngangizobuya njengomuntu oyigwala ngama ngafacana nani nama challenges aleso sikhathi engangibhekene nazo ngathi ngizobuyela khona eSankonje ngabuyela khona eSankonje ngithukwa ngikhonjwa mangidlulwa ngasekhaya mhlambe isihlobo sakhona sihamba nengane shesha awazi indlela ukuthi la khona umuntu obambanayo khona umuntu odlungulayo le yabo lonto bathi ngihleli ngilindile ngithukwa mangesitolo nje
kwakunzima kakhulu but ngahlala because ngakulinda ukuthi kuze kuphele icala lawo. Kwaqala ke manje kuqulwa icala walihamba iminyaka emingaki leli cala? Cala Sizanele ngiliqule for 3 years. Dasilangwela. 3 years lona ngitshela ukuthi kwakwenzekani kulo 3 years mhlambe kwakukhona izikhathi ezinzima kulo 3 years kwakukhona mhlambe la niliqula khona isikhathi eside ngiye ngizwa abanye bethi kuze kwaphela imali siqiqe inkantolo kwakwenzekani kunini? Baqinisile labo Sizanele abathi kuze kuphele imali. Thina besiye enkantolo sinoma kwesikhathi sihlehliswe and okubhlungu thina besinganikeza imali yokubuya but abantu laba okuyibona ababengibophile bebeyithola imali ukuthi bona babuye ngokuthi mina ke ngimgilo so bengayinikeza imali. Kube khona isikhathi esizima la sihamba khona noma fanele siye khona enkantolo sinoma imali esiphelile uma esegxoshiwe ngisho emsebenzini ngoba icala lethu kwesikhathi belilithathe mhlambe almost 2 weeks liqulu. Uma wazi waxoshwa emsebenzini kwathiwa ngeke ngikwazi sikwazi ukubekezelela wena uloku uma wengisupporta ngayo yonke indlela Sizanele not ngoba mhlambe nginjani kodwa wakhombisa ubuzali kimi. Yaphela imali yokuya enkantolo wathi uma Sbu if singaya enkantolo kusasa azofika amaphoyisa kubophe then indaba yebail yakho ngeke usuzonqula icala ungaphakathi. Ngicela ukuthi uhambe uyoboleka imali ukuze sihambe kusasa senkantolo. Manje ngizoyiboleka kuphi imali na? Angazi. Hamba. Ngaphuma Sizanele ngahamba ngiyoboleka imali engazi ukuthi ngiyoyiboleka kuphi. Mangihamba kwase kumnyama eminyango inyembezi igcula amehlo. Ngathi baba ngiyacela ukuthi wenze okugodwa manje sengikhathele leli cala. Makuthi liyangigweba kulungile imali ngigwebe. Makuthi ngiyalwina makulungile mangilwini kodwa nje selingihlukumeze kakhulu. Ngangizokwehla umgwaqo Sizanele. Mangehla la umgwaqo kunemoto enyuka because kwase kumnyama. Inyuke le moto le inyuke ngesikhathi seyishintsha la because indawo yanyukela la njengoba ngehla. Ngibone lento ephephukayo leli phepha leli liphephukayo. Ayimisi ngiyalithatha leli phepha leli ngihambe ngihlikiza ngifuna ukuze ngilibone ekhanyeni. Ngize ngifika ngasesitolo mangithi ngiyabheka le sitolo la ngilight. Hawu 200 rand. Ngithathe le mali ngigijima ngibuyele back ma. Athi uma sibusa siphi imali ngithi mana hayi imali athi uyithathephi. Athi uNkulunkulu unginikezele mana hayi imali esihamba ngakusasa. Sasa Sizanele kwenzeka into engakaze yenzeke. Ngesikhathi sihamba sigibela itaxi kwaba khona into ethi nje Sbu ukubuka iHammersdale yonke ngoba kungenzeka ungaboni. So ngathi ngiyawuphebezela umqondo kodwa ungaphebezeka ngayibuka nangempela iHammersdale kanti ngempela ngizofike ngigwetshwe. Ngagwetshwa 15 years. Fika ijaji la kugweba 15 years. 15 years ngecala engazange ngilenze. Uma Sbu ijaji lisho lithi uyagwetshwa u15 years. Kwenzekani emqondweni wakho ngaleso sikhathi? Kwathini kuwena? Sizanele kwaduma ikhanda. Angazi umqondo wami wama. La ngidonsa iphoyisa lathi angehle etebhisini because ngangazi kwenzakalani ngicabanga uma wami. Ngambiza uma wami ngathi uma wami ngicela ubambe naye wallet yami nasi na nebhandi. Because kwakuduma ikhanda. Ngase ngisho izolilodwa ngumama ngathi ma ngicela ukuthi uthandaze. Ngoba la ngiyakhona. Ngikamfazi ongimama. Ungase ngibuye mhlambe sengishonile. Ngehla ngashona phansi. Mangifika phansi la kulindelwa khona. Uma wathini yena? Khona ukukhumbulayo kwasho uma? Azange asho ukuthi uma into engayibona kuyena ngabona inyembezi emehlweni. Azange akhulumizwe. Waye inyembezi emehlweni. Then ngashona phansi ngoba iphoyisa laselingidusha lithi ngihambe. Phansi mangifika phansi la kulindelwa khona yimina ngedwa.
into yokuqala mangifika lapho because ngangitsadidekile and ngiyasho ukuthi ngeke mina ngize ngiboshwe icala ingalenzanga iminyaka emingaka pho ngacabanga ukuzibulala ngakhumula amaforce ami amateku ngase ngibuka ilight eyiphezulu ngathi ngizama ukuthi ngikotele kuyona ngakwazi ukufinyelela kuyona because eyiphezulu kakhulu bafika abanye abafowethu sesihamba sesiyaphi eNew Prison ngoba ngase ngigwetshiwe siyoqala enye impilo ngiphuma kweyimpilo ngiyoqala enye impilo ngahamba ngayitshele ngayigqoka ingubo zabantu abagwetshiwe ngahlala khona ngabangibuza abafowethu yini boshelweni abanye basebelizuleka icala lami because babelizwa kwe-radio bezwe kunomuntu la oboshiwe icala efanana njengaleli ugwetshe 15 years ngathi ngifika nje basebazi even no jele basebazi hey ngase ngiyakhuleka sizanele ngathi inkosi cela ungisize ngithole nje indlu yabantu abazana noNkulunkulu ize mina ngingazani noNkulunkulu nampela masabheka la ma-cells ngabona indlini engizongena kuyona khona iBhayibheli phezulu kwetafula ngathi baba ngiyacela indlini engizongena kuyona kube yindlu esizothandaza sazi wena singazi omunye umuntu singakhulumi ngenye into ngaphandle kwakho nangempela ngafakwa lapho kuleyo ndlu saxoxa ke nabafowethu bengibuza icala ngabachazela ukuthi yebo ngilana kodwa ngilanga icala ingazange ngilenze and ngiya celebrate njengamanje ukuthi ngigwetshiwe egcineni ngahlala khona base biyangiplanisa ngakusasa sase bangiplanisa indaba yeappeal ukuthi yazi la kunento yenziwa kuthiwa iappeal yenziwa kanjena awuyibambe lapho ke mfuka Bhungane ngoba ngifuna ke singene sigxile ekuhlaleni kwakho ngaphambi kokuthi size sifike kwiappeal kodwa ngifuna ukumema nje abalaleli bethu abanye bayakhala la bathi ukhulumela phansi kakhulu ngiyacela nje usondele kancane futhi embhobheni wakho nezwi lithi ukuphakama kancane 0716136667 mawukuthi ufisa nawe ukuthi ukhulume nalensizwa uSbu 0716136667 Ngibingelela sisizane uzakhulumela phezulu mfethu yazi lapho estudio ukhulumele phezulu ngicela usimiswa ndezile ijaji lizothatha isinqumo lokuthi limgwebe ingane ngabe yalandelwa yini uhlelo likadokotela nama-social worker ukuthi ngempela le ngane yadlwe enkulu ngoba ngiyayeza inkulumo kodwa lapha udokotela ngizwe engaphathwa nama-social worker angabe kwenzakalani yabo sawunana sawubona zana lembokazi kanye nosibusiso sihamba siwafake lawa u2 le yodwa nje ekadidlana ngimfisa ngathi ngingaphola lensizwe iphole le yokuqala kodwa kulabo abamenze lento uma ngempela bekungamanga nazo ngifisa ngathi konke okubi ngingabehlela ukusuka manje okay man akithi ngenza something yeah or uzodlala ubed because maningi ama-villain so yayibona ukuthi izodwa forever so ke sithi uthatha ama-voice note abalaleli bethu njengoba sebeqalile nje ukuthi basithumelele sizwe ukuthi bona bathini kuBhungane 0716136667 kwangathi nqamukile asiphinde sizame
ngabe yalandelwa yini uhlelo lukadokotela nama-social worker ukuthi ngempela le ngane yadlwengula ngoba ngiyayizwa inkulumo kodwa lapha udokotela ngizwe engaphathwa nama-social worker angabe kwenzakalani? Uyabuza umlaleli lana Bhungane uthi ekadokotela indaba kwenziwa kanjani ngayo awusithi fahla nje kancane. Ekadokotela Sizanele iyaphathwa because wathi lathi judge kuyabonakala ukuthi khona into engenile but alikhulumanga kahle ukuthi ngabe yini and ayikho into eyatholakala phakathi ekhombisa ukuthi kwathiwa nje khona okungenile lasho njalo nje lento yadokotela leza nalo nokuphela. Wafika ke ejele wangena wakhuleka wathi ufisa ukuthola abantu abakholwayo wafika wathola abantu abakholwayo ngempela ngitshela ngempilo yenu lawa uhlala khona nalapho enanihlala nabo. Sengenile Zanele ngaphakathi sengicelile lo uNkulunkulu ngathola ke ukuthi la endlini angizongena kuyona kuneBhayibheli ngangena khona ke besiphila ngomkhuleko ukukhuleka nje singazani noKristu Jesu but isikhuleka nje until kuze kufikeke izinceke beshumayela ngaphakathi ejele besikhuleka ngasonke ekseni siyahamba siyohlangana eShilo samba kwethu and sihlangana eShilo nathi amen siyokhuleka kuThixo siyothula izicelo zethu uNkulunkulu. So ngesikhathi sihlangana nabafowethu kube khona lokuxoxa lokho masisiphuma bese ethi komunye umfowethu la uGatsheni waseMaritzburg Sbu ngabe yini uboshelweni mfana wami hayi ngimchazela uGatsheni kusho ukuthi uGatsheni wayekade efundele ilawyer wayekade efundele ukuthi abe ummeli wasethi uzongenzela iappeal siphikisane nalesigwebo lesiphikisane nalicala enginikezwe lo ngakujabulela kakhulu ke lokho kwesizanele then iyaqala ke lo process iappeal. Awungiphinde kodwa ngiyayithanda le ngoba ngifuna ukuthola ukuthi ushintshe kanjani wena njengomuntu ejele iyaqhubeka iappeal seniqalile kodwa wena usaphila la ejele uthi kumina bekhona inceke ezifika zizoshumayela lana zayithinta kanjani impilo yakho kanti indumiso idlale yipi futhi indima empilweni yakho usejele? Zikhona inceke beyifika ejele ziletha umyalezo wezwi kaNkulunkulu kodwa bengingathinteki mina ngoba bengazi ukuthi ngisejele ngiboshela icaleni ngangizange ngilenze ngidiniwe so ngezinye indlela bayikhulumela lapha mina ngikho kubona kodwa ngiyakwazi ukuthi ngihlangane nabafowethu la sihambe siyokhuleka ekseni ngiyakwazi ukuhlangana nabafowethu la sihambe siyokhuleka ntambama bathi ntambama benikhuleka besikhuleka before siyolala besidumisa futhi nabafowethu sidumisa sagcina sinikezona nekeyboard sidumisa la uNkulunkulu ke wabesebeka wakhombisa ukuthi khona into ayibeke kimi bengiphatha inkonzo ejele ngaleso sikhathi leso zafika inceke ushumayela kodwa khona inceke iyafika ubaba uNhlabathi waseMaritzburg mayishumayela inceke uyayikhuluma ngomusa ukhona yini engamenzela umusa ngenxa kaJonathan ngaleso sikhathi ngangikade ngiphuma koBhava ngiyabona abafuthi badumisa balapha enzansi kumnandi kubona badumisa kodwa kumina ukuthi no mina ngisejele ngecala ingazange ngilenze ngisejele mina ngenzanga lutho umndeni wami la ngazi uphila kanjani emnyango ngicobe ngiqede athi ubaba uNhlabathi ayakuvumi ngithandaze bazana nakuvumi ngithanda khona umuntu osasele waphinda onyuka itebhisi futhi wathi ukhona yini engamenzela umusa ngenxa kaJona kunalomuntu engifuna ukumenzela umusa galelo langa ke bayangithinta ke kakhulu ke la ngithinta ke izwi ngaphuma ngahamba nganqasha nami ngihamba ngaya khona ngakhulekela ngamukela uKristu Jesu njengoNkosi nomsindisi bakhuluma ubaba uNhlabathi wathi uDavi lo esemgodini wadayiswa uJoseph wadayiswa abafowabo wadayiswa abafowabo babengamfuni bemzonda kodwa babengazi ukuthi ngale kwejele uthi uJoseph uzoba yini so ungakhathazeki ngokuba sejele ngoba wazi uNkulunkulu ngale kwejele ubekeleni so lawo mazwi angakha angiqinise ekutheni kona konke into engangifisa ukuthi ngizenze ezimbi no ngase ngibona ukuthi no njoba sengumntwana kaNkulunkulu sengizwe lelizwi kanje
angabe ngisaqhubeka nezinto ezingaqhubeka ngaba umntwana kaNkuluNkulu. Iziphi lezinto obukade uyifisa usadiniwe bekuthini enhlizweni yakho nasemqondweni wakho? Ngiyabonga ke lapho sizanele. Into ebengifisa ukuthi ngiyowenzakalisa umndeni lo ongibophile. Number 2, into ebengifisa ukuthi mase ngiwulimazile lo mndeni lo bese ngiyahamba ngibaleke endaweni. Mawuthi ngiwulimaza ngila ngaphakathi ngithomelile abantu ngaphandle. Makwenzeka mhlambe ukuthola ukuthi sebebanjiwe labo abangaphandle sebeyasho ukuthi bebethunywe mina bese ngiyayibulala la ngaphakathi. Kodwa ke lokho ngokuthola izwi ejele akuzange kubesenzeka. Uma ukuphi njengoba usudonsa nje la ejele uyafika uyakuvakashela kwenzekani ngoma? Uma wafike ngivakashelile kanti usefike ukugcina la akhala khona because akakwazanga ngibone eclassini. Yena welindele ukuthi uzongibona sihlale kanje sixoxe anginikeze ukudla ngidle kodwa akakwazanga because ngangale kweclass. Wangabisakhona ngoba ngangisengizwa ukuthi akaphathekile kahle uyagula ngokuboshwa kwami nje akekho esimeni right. Kwabe kushona kwakhe ngaleso sikhathi leso. Ushona emva kwesikhathi esingakanani usejele? Washona emva kwesikhathi esingango 3 years ngisejele. Manje ungaphakathi ushoniswa istress sale ndaba yakho awukwazi nokuphuma uye kuyena ukuya komngcwabo. Na konke lokhu njalo kusakha leyo nto kuwe. Ilonda ngaphakathi mina. Upastor Nhlabathi washumayela kwakhona into eshintshayo kuwena. Ngitshele uma ngabe usushintshile ejele isingenile lento usukwazi nawe ukudumisa ngoba usuwazana noKristo wezwa yini kukhona into esisukayo kuwena nomqondo wakho waqala ukushintsha? Indumiso iyodwa sizanele ibisho something kimi. Manje ngadumisa bekusuka zonke izinto ezikumina bekusuka bonke ubuhlungu. Mangisendlini kaNkuluNkulu bengikhohlwa usizi engikulona la. Kodwa benginikeza indumiso uNkulunkulu bengitshela uNkulunkulu ukuthi mkhulu kangakanani. So ubuhlungu bebusuka basuka nje ubuhlungu sengamukela uKristu Jesu. Uyabona ke ngifuna ukuthatha ama voice note ambalwa ngoba sengifuna usixoxele ukuthi yaphela kanjani le ndaba uyifakile appeal high court kugcina kwenzekeni kodwa lesithatha ababili abathathu siza ukuthi bathini. Mulani okhosini sizanele Mbokazi okhulumayo umthozi wakhoza emdlitsheni isigodi le emantsiya. Hey madoda cha ngiyayizwa indoda iyakhuluma ngoba thina madoda cha kusiyama asazi ukuthi so nani kubani icala lethu lokupha ayibhlungu indaba kaMfuthu ayibhlungu indaba kaMfuthu kodwa ke ngithanda kuyena ukubekezela nesibindi unaso nokubekezela kukhona kuyena but engayeki ukuthembela kuNkulunkulu. God is here, uNkulunkulu khona sonke sithembele kuyena konke kuzolunga konke kube mnandi empilweni. Ngiyabonga. Sanibonani Mambokazi. Hey cha saluza uhambo lwakho ubhuti libhlungu kakhulu into emehlele. Mina nje kukodwa nje ngiyibuza kona nje bangihlelela endlini ukuthi kaze umfazi owathi kule ngane ayikhuluma into kanjena unembeza wakhe uphi uma ebona umntana abantu egwetshela into angazange ayenze. Singomama impela i-influence yethu inkulu kakhulu einganeni zethu. Kubhlungu ukuzwa udaba kanje. Siyabonga ukuzwa uhambo lwakhe ngoba nathi sisemakhaya kuyasifundisa nathi. Angibingelele eshila. Hey ulizwi lo umfo wakho Khumalo kubhlungu kakhulu istory salo mfowethu. Sibhlungu ngalendlela yokuthi lento yenzeka mihla namalanga la emndenini. Hey ibhlungu phela ngiyakhalisana nomfowethu ngempela uhambo lwakhe lode. Ngibingelele mamzanele ngibingelele nomfowethu lapho
Hlakanipho kanzimane la ephisa Rosberg embali sinzima isimo salomfowethu sibhlungu and mfethu engizwelana naye mfethu kodwa ngoba usengaphandle siyabonga mfethu kumanje sikhuluma nje kunabafowethu ababoshiwe abagwetshiwe bagwetshelwe into abangazazi mfethu mfethu sinzima isimo sakho mfethu kodwa mfethu ngoba uNkulunkulu ukudlulisile kusona mfethu sibonge mfethu. Angibingelela ohlelweni igama ngonathi Cele enyonyana. Lubhlungu lunzima udaba lakamfowethu. Manje bengifisa nje mina ukwazi ukuthi ke manje leyo ngane le akaboshelwe uthi uyidlweni lisekhona isaphila. Usabonana nayo. Kwenzakala nje mabebonana. Ngonathi Cele enyonyana. Sizoqhubeka sibuyele kubona sikuphendule nokunye abakushilo kodwa ngiyafuna ukuthi ibhungane sigijime siye ekutheni iappeal yagcina ihambe kanjani sithatha usibeke ukuthi kwagcina kwenzekeni eHigh Court eMaritzburg. Iappeal engangiyenzele ugatsheni yahamba yabuya kwathi wafanele ngithola ummeli ngamthola ummeli kanti uzoyikhansela iappeal yami ngingazi ngingaphakathi ejele kushuthi wabona icala indlela elilona wasethi no uyayikhansela ngithe mina ngiyikhansela. So ummeli wakho wayikhansela iappeal kwakuthinta kanjani lokho futhi ukuthi usejele usunethemba lokuthi ufake iappeal uthi uyezwa kuthiwa iappeal yakhanselwa wena kanti ikhanselwa ummeli engacelwanga wena. Kwangiphatha kabuhlungu kakhulu lokho sizanele kodwa ngase ngithi ngethemba lami no ngokholo kwami no kulungile noma ngiyikhansela sengizohlala lesikhathi ongcono siphele ukuthi siyaphela ngila kanti bese ngase ngikhohliwe ukuthi kunenye iappeal engangiyenzile ngenzele ngibhalele eBloemfontein amajajini amakhulu eBloemfontein ngoba lesikhathi bese ngisebenza laundry so sengitshelile nje ukuthi njengoba khanselwe leappeal kushuthi mina sengizoqhubeka ngihlale la until ngize ngiphume. Usebenza khona ejele elaundry akhona la kwashwa khona? Yebo ngisebenza elaundry la kwashwa khona ejele. So ngithe ngazelele nje ngizwa ngimenyezwa ngibizwa ngibone bekhomba bafowethu bathi nange laphana beze kumina bangitshela Sibusiso uyadingakala ecourt nayi appeal yakho iphuma eBloemfontein uyadingakala enkantolo. Ngithukeke nami ke sizanele kodwa ke ngihambe ngiyephi ngiye khona enkantolo sihamba nabafowethu abaqondene nama appeals. Then masifika lapha imina oqala ngangu number 1 kwakufanele ikhulunywe indaba yami kodwa mase sifika lapha na bese ngishintsha mina ngibe number 6. Ayikhulunywe indaba labanye abafowethu bese kukhulunywe yami bese kuthiwa ngisukume lithi judge Sibusiso ngathi uzophuma la sesikubiza ngoMr. Kungixakeke lokuthi ngabe lisho ukuthini judge mayikhuluma kanje. Kuthiwa ngihlale phansi kwathi ngisukume amajaji nabashushisi ke bakhuluma bodwa kwathi hayi no akukho esizoloku sikhuluma siphikisana ngako la ngoba icala lasibonali phambi kwethu silifundile silizwile lonke thina into esisalele ukhipha isinqumo. Ngaleso sikhathi sizanele ngase ngihlale 7 years phakathi 2 months saphuma isinqumo Sibusiso siyakhipha ejele waboshwa ngorongi waboshwa ngephutha kwangamela ugwetshwa wagwetshwa ngerongi siyaxolisa kakhulu isikhathi sichithela ngaphakathi so sicela ukuthi uhambe uye ekhaya. Ngikhohliwe la sizanele ukusho ukuthi ngesikhathi ngisejele kunesinqumo engasenza noNkulunkulu uthi baba if ngiphuma la ngisaphila ngicela ukwenza into eyodwa ngoba kunento abantu abangayazi uyabona indaba okubambela abantu amagqubu uyilimaza wena awuqhubekeli phambili nempilo so ngangifisa mina ukuthi ngiqhubeke entweni so ngingahlali ngoba if umuntu ewenza into embi ungazange udlulise njalo uma umbona kuba nesilonda esivukayo so ngangibalekela lokho mina ukuthi ngingaze ngiguliswe yini ukuthi kunabantu abangenza into embi yenza isinqumo sokuthi baba mangiphuma la ngisaphila ngifuna ukuya kulomndeni lo ngifike ngihlale nawo phansi ngutshela ukuthi ngaboshwe bangibophela icala engazange ngilenze nangempela ke sizanele ngikwenzile lokho eqaleni ngafika ugogo wakho negula washona ngingaphandle ngaqala ngahamba ngemncobeni wakhona bangibuka abantu bangibuza ima Sbu wakhishwa amajaji kwathi amajaji lawa athi siyaxolisa ngesikhathi osusichithela amajaji sinqumo esiphuma le Bloemfontein waphuma ke ejele waphindela
eHammersdale la kwenzeke khona lento Yebo. wasuya emndenini ngesikhathi usanda kuphuma wafica ugogo wakhona egula wayeseyashona wase wena uya emncwabeni yebo ngayemncwabeni wakhona abantu bathini bangibuza abantu ngifunani la kubantu abangenza into ebhlungu kanje ngase ngabachazela ukuthi ngiyangayidlulisa leyo nto mina ngize emncwabeni la angizile ukuzobheka ukuthi abantu bangenzeni ngancwaba ngaqeda ngadla ngabuya ngabuyela ekhaya then ngase ngikhuluma nomndeni wami benginesifiso ukuthi ningiphelezele ngiye kulomndeni lo siyokhuluma into ebalekile ukuthi bangibopha bengibophela icala ingazange ngilenze banqaba sizanele bathi ngeke sikwazi because lo mndeni uhlukumeze kakhulu ngathi umuntu ofanele ngabe uyakhala yimina kodwa manje kukhala nini mina engimcelayo kodwa anifuni kulungile ngizohamba ngiye kubona ngahamba sizanele ngaya khona ngacela nabalele ukuthi bavuse ngahlala nawo phansi ngathi umndeni wale ekhaya ngiyazi ukuthi ke kwaba khona ungezwani phakathi kwale ekhaya nasekhaya lokho waphetha ngokuthi ngibe sejele ngiboshwe ngigwetshwe 15 years namhlanje ngibuyile namhlanje ngila ngizosho ukuthi ngiyangixolela kona konke nakwenza icala enangibophelelo nangizange ngilenze angenza ngalutho nawe uyazi usisinange lapho uhleli uyazi angizange ngimenze lutho yo Sibusiso ngaleso sikhathi usho njalo usisi umkhomba ehleli lapha ya wenze njani Sizanele ngalesikhathi ngikhuluma ngikhuluma ubheke phansi ngaze ngaqeda inkulumo yami ebheke phansi angazi noma wayikhala noma kokwenzakalani but khona into eyenzeka kuyena ngaleso sikhathi leso until ngize ngihambe so ngingadla ngaphuza itiye ngacela isamokho zokudla ngakuzwa kumnandi ngabakhombisa ukuthi angizile ngempi then ngithe sengiqedile ukudla ngase ngiyabahaga bonke lokho kwakukhombisani ukukhombisa ukuthi angisenendaba sengidlulise yonke into so ngabahaga bonke ngase ngiyavalelisa ngaphuma ngahamba Sbu uthe mina ngesikhathi uboshwa kwenzeka lesi sigameko wawuno 18 waqala ukudonsa uneminyaka emingaki 21 uno 21 ngamanye amazwi ubusha bakho isikhathi sakho sokuba umfana sarojwa sathathwa kuwena isikhathi sokuba umfana angizange ngisijabulele Sizanele ngisijabule kabi ngisejele ngikhulele ejele angizange ngibujabulele umsizwa bami but ke ngiyambonga uNkulunkulu nalo ngoba mhlawumbe ongenzeke kube ngangisemnyango khona into eyayingase yenzeke njengamanje Sbu njengamanje waphuma usafunda isikole wachitha iminyaka ejele wabuya ukwazile ukuthi uqhubeke nempilo usubuyile noma mhlambe bengasakwazi ukuthi ubuyele ngisho esikoleni kwenzekeni ukuphi nempilo njengamanje angikwazanga ukuthi ngibuyele kahle esikoleni nempilo because isimo azange sibe right silong nje washo noma wami azange sibe right because nasehlobeni bengayitholi lo support yize bengithola kubumfowethu but kubantu basekhaya abanye bengayitholi lo support ingakho ngawuzanga ukuthi ngiqhubekele so nje bengizamela ngumuntu oyizamelayo so njengamanje futhi ngimuntu onjani isikhathi sethu sesisincane ngihleze ngisho kulolu hlelo ngithi uma uJesu bemile phambi kwakho ekubuza njengamanje Sbu ethi wena ke ufisa ukuba ngikwenzeleni liyini iphupho lakho njengamanje iphupho lami Sizanele ukuyibona ngiyosomabhizinisi kodwa engikufisa njengamanje ukuthi ngithole indawo ufihla ikhanda ngiyafisa ukuthi ngibe usomabhizinisi kunezinto engidingayo ukuthi ngizenze kodwa angicabanga ukuthi ngeke zenzeke ngingenalo ikhaya ufisa ukuthola indawo yokufihla ikhanda ekhaya kodwa futhi uthi ufisa ukuba usomabhizinisi owenza into engangiyithanda ngifisa ukuthi ngiyenze i-welding so namanje isekhona emqondweni wami but ngicabanga ukuthi kusekhona okunye ngicabanga ukuthi mhlambe sokhuluma ngokuhamba ngesikhathi i-welding izinto zokushisela ngisho ngoba mhlambe ukhona olalele esothi siqeda abengena ku Facebook kumbe ngenapi ethi hayi nginikeni inamba yakhe uSbu ngiyafisa mina ukumsiza yebo izona zinto icala Sbu mhlambe sekwenzeke konke lokho anizange yini nisithathe isinqumo mhlambe sokuthi niyawubopha umbuso njengoba ukade uboshelwe amahala noma into enjalo nathi cha anifisa ukuthi niyenze ngakwenza lokho Sizanele ngisalindeleke because bathi kuyithatha isikhathi eside ngikwenzile impela kongisalindile ngamthola ummeli ngisalindile kodwa mhlambe if ngibona kukhona ongenzeki kahle ngizoxhumana nawe kulungile Sbu ngiyafisa nje ngisasonga
sekusele imizuzwana nje ukukholwa Sbu kukushintshe kanjani isandla sikaNkuluNkulu ukwazana noNkulunkulu ucabanga ukuthi kuyishintshe kanjani impilo yakho nokuthi kulobo mzima obungaka ukuthwalile ukuba uNkulunkulu bekade engahambi nawe ucabanga ukuthi ngabe ukwazile ukunqoba ngiyabonga lapho Sanele ngicabanga ukuthi ngaba ngikwazanga ukunqoba because ngiyibone lento ngesikhathi ngithola imali ukuthi no angihambi ngedwa la kodwa khona isandla esiphezulu kwami so ngibe sejele bengazi ukuthi uNkulunkulu ngibonile uNkulunkulu ehamba nami bonile uNkulunkulu engisindise izintweni eziningi and mina ngishintshwanga ijele ngihleze ngikusho lokho but ngashintshwa uKristu Jesu ijele limshintsha umuntu kodwa umuntu ushintshwa uKristu Jesu so nginjena nje ngoba ngamukela ivangeli eliphilileyo yo uthe kumina izolo nanidumisa kungathi ningabophola awuphinde sasidumisa Zanele sasidumisa ejele ujele mase zocisha angayicisha indlethu ngoba uzwa lendumiso elangaphakathi uzwa lokunyakaza kwesisekelo zetilongo lo langaphakathi ube ngayicisha ethu indlu until sizeqede into esiyenzayo dumisa uNkulunkulu sishumayela izibosho zayifisa ukuza kusho ukuthi ezinye zazo zishaya inombolo akulula ziyeza ukuthi kunento ekhona lapha but mina ngesikhathi ngidumisa sidumisa la besidumisa nabo abashaya inombolo yo Sbu ngifuna ubusacabanga ukuthi uyafisa yini ukubanikeza inombolo yakho makhona ofisa ukuthinta kumbe mhlambe uzothi uzobathinta adlule kuthina kumbe ufuna ukisho emoyeni uzositshela wena kodwa angikusho nje lokhu singakalivali uhlelo lwethu ingabe uthwele kanzima uma uzama ukuthola ama loans kumbe ublacklistiwe uDebt Clear South Africa angakusiza ukususa igama lakho lapho kanye nedebt review SMS rescue ku 33351 buyisa amandla akho kanye nokuzimela kwezezimali ulungise igama lakho ku SMS rescue ku 33351 siyabonga kakhulu Sbu uhambo lwakho lokuthi usiphe nasi isikhathi sakho ukhulume ngohambo lakho namhlanje ngiyafisa nje ukwazi ukuthi uyafisa yini sibanika abalaleli inombolo yakho kumbe mhlambe makhona ufuna ukuthintana nawe mhlambe athintane nathi ngiyafisa Sizanele okunye bengifisa ukusho izolo kade ningithinta bengibuya emcimbini kulomuzi lo abangibopha khona bebenginemile khona so ngasingithi angiye khona bengikhona ngibusile kamnandi ngabuya kade ngizofana ngisho ngathi uyongena kwami lapha uzovuleka izinto ethisi so inamba ungabanikeza inamba yami ngibanikeza mina ungabanika wena 073 12 11 999 asiphinde baba 073 12 11 999 Sbu uhambo lwakho luyisifundo esisimangaliso enongcebo sawubona siyakubingelela hambo lakho luyisimangaliso luyisifundo esisimangaliso ukwazi ukuma siyakududuza nokuthi washonela uma wakho usasejele siyambonga uNkulunkulu ukuthi uthi amajaji akukhipha asho ukuthi cha wawuboshe ngento engekho engathi uNkulunkulu angaqhubeka akusibekele akufihle akukhulise akuvulele neminyango emisha abuyise konke okudliwe isikhonyana akubuyise uNkulunkulu akunikeze injabulo entsha ukwazi ukuthi injabulo yokholo lwakho ikusebenzele ngiyabonga kakhulu Sibusisa ngiyabonga siyabonga kakhulu ngicebo ngiyazi ukuthi awukwazi ungafuni ukusho lutho sengishiyela wena manje elakho leli thuba ngiyazi ukuthi ukhona lento ufuna ukisho bakithi emakhaya uNkulunkulu nje abe nani anibusise ngiyakholwa ukuthi kuningi nikufundile namhlanje ngiwuzanele wakambokazi nongcebo wathula kangaka uyangimangaza yazi cha uyazi selokho ngingenile yabo nje ngithema ngibona umbala wejacket yakho kulokho kudume nje uChristberg lady in red wathula kangaka khuluma nanga ubhungane cha yabona lokho avala ngakho njengoba esho ukuthi nayizolo bekade kulowo muzi hayi wabusa ngicabanga ukuthi ngoba sibadala sonke sizwile ukuthi ithini le nkulumo yebo wabusa Ay siyabonga kakhulu uNkulunkulu akabe nani bakithi mina ngiyonithola futhi nangesonto elizayo Jehova ngigcine nje ninyathela ngesizotha nohlonipha umhlaba kuze kube yisonto elizayo